Select Africa TV update ngiyanibingelela futhi ngiyanamukela igama lami nginguSinenhlanhla. Umholi wamaNazaretha sebuhleni umnumzane Mduduzi UNYAZI LWEZULU Shembe uthi njengoba bebesesigodleni sakwakhangela amankengane ngempela sonto bebezokhulekela ukuthula, ukuhloniphana nokuzana kumazanyane kaMdlokumbane njengoba kunomdonsiswane ngesihlalo sobukhosi. Kanti futhi uNyazi luphinde wathi lona alunandaba nokuboshwa ngoba kuzobe kungaqali ngalo ukuthi kuboshwe uShembe. Lokhu uNyazi lukusho kuzinkumbi zamaNazaretha abehambele lo mkhuleko. UNYAZI LWEZULU lusongelwa ukuboshwa abohlangothi lwaseThembezinhle abanqoba icala lombango nabathi bafuna luboshwe ngoba alufuni ukuphuma ebuhleni. Kanti ISILO uMisuzulu kaZwelithini sicelele indlunkulu ukuthi ibekezelelwe njengoba isadonsisana ngesihlalo sobukhosi, saphinde sathi lo mdonsiswano uyinto ejwayelekile emndenini uma kudlule inhloko yekhaya. Ongangezwe lakhe uphinde wabonga leli bandla ngokuthi labaseka kakhulu ngesikhathi kukhothama ingonyama uGoodwill Zwelithini kaBhekuzulu. Kanti kuyavela ukuthi indlunkulu isezinhlelweni zokugcoba ISILO uMisuzulu kaZwelithini ezinsukwini ezizayo noma usuku lungakaphumi. Izona-ke mbukelo wethu esikuphathele zona ngalesikhathi sekuthembisa ukuthi siyeza futhi ezilandelayo. Kanti siyacela ukuthi ungene page lethu ku-YouTube uthi Select Africa TV, usubscribe, ulike, uphinde futhi ucommente kwi-comment section yethu. Igama lami nginguSinenhlanhla, siyabonga.